Umqeqeshi we-Kaizer Chiefs uNasruddin Nabi uyichithile imibiko yokuthi uzoxoshwa ekupheleni kwesizini. Uthe lezi izindaba zingamanga futhi zidala ukudideka eqenjini. Iqembu belingakamtsheli lutho ngokuxoshwa kwakhe. I-Kaizer Chiefs isendaweni ka-9 futhi idinga ukunqoba umdlalo wayo wokugcina nePolokwane City ukuze iqede ku-top 8 bese ingena ku-M10 8 ngesizini ezayo. UNabi uphinde akholelwa ukuthi umdlalo omusha uGlody Lelope akakakhombisi ngokugcwele ikhono lakhe. Ulindele ukuthi uLelope athuthuke uma esewumqemane futhi esenesikhathi esiningi neqembu. UThemba Zwane usatshele ozakwabo beMamelodi Sundowns ukuthi bahlale begxilile ekunqobeni umdlalo wamanqamu weCAF Champions League uma sebebhekene nePyramids FC. Uthe iqembu lisebenze kanzima ukuze lifinyelele kwamanqamu futhi manje selidinga ukuqeda umsebenzi. UZwane owayeseqenjini elanqoba iChampions League ngo-2016 uthe kuzwakala kumnandi ukunqoba esinye isicoco seLeague nakuba isizini iqale kancane. Uncome iqembu ngokuthuthuka nokuhlala liqinile. Umlenze wokuqala wamanqamu uzodlalelwa eLoftus Versfeld, owesibili ube seKaroo ngomhla ka-1 kuJuni.